Bafowethu le nkulumo ithinta abantu abaningi kakhulu ekangizwe Mchunu ekhuluma ngolimit nala kanjalo ke nomjolisi ke laphana ke insizwa ke eyisencane eyikhona endimeni kaMaskandi nanto udaba luphelele khona la kwisiqiniseko SA Media. Yabona kulabaculi nje abawu2 engizobabala abafana abancane laba abane kusasa eliqhakazile kuMaskandi kodwa umsoco wabo uphelele endleleni. Limit umjolist akekho umuntu onamafeature abawu50 ngonyaka eyedwa. Leyo nto leyo is a disgrace. Umjolist uhambe ephundlwa yonke indawo kwayena stage akasaza performe iphi ingoma aperforme becula nentaba noma performance zakhe noma kwenzakaleni. Leyo nto leyo yinhle yimbi ama-feature funela uhlale phansi uwabheke as an artist ukuthi ikusebenzela phi wena isebenzela kanjani i-industry okuyona nalelo artist ilisebenzela kanjani lona. Hayi lento ngempela eninzayo. Yabona abantu abasakwazi ukuyilimita ngokwama-feature bakhona futhi emculweni. Abantu abafana nabo oMzukulu no lokhunjana no Sminoff yabona abantu abangowa bathola bentaza noma kanjani according to ama-feature ngoba i-feature futhi nawo ama-artist fanele benefit. Umfana wakhe enkandlo limit uqede umsoco wakhe uyaphundwa yonke izinjela amabhadi hamba ikotela kuye enhlanhleni yengabe ziyoshona phezulu. Yini leyo nto leyo? Ayikho right yonke leyo nto leyo. Killing the industry and it killed the artist. Manje ngasena umsoco kusasa bese kuqhamuka futhi bese lokhunjwa enye yini manje? Bese kuqhamuka thathwa enye eyobe isiqhakazile ngaleso sikhathi leyo iyathathwa futhi lungale leyo sekubhutwa nayo. Hawu bakwethu hayi kahle igazi lengane izigazi lengane ningamaxhege amadala kade hamba egubuzela ngengubo ezimnyama. Hayi kahleni madoda kahleni nokuyilinda nje mawuyindoda nabo baba owashela imhlophe bayilindile bayakwazi ukuthi bavele ngelikhetha bavela ngaso ngoba phela masithi ukuzala ukuzelela amathambo ngempela musana ukuvimba nime phambi kwesibuko inguna phakade ayenziwa leyo nto leyo. Mina nje akusakalile kuphatha hlelo mina ngisho ngizwe emcimbini ngisuke ngiyovela. Yabona ngijabule kuvela abanye abantu abaphatha inhlelo kuvela abanye abantu abasakazayo ngisho kuthiwa emsakazweni ngingenwa mahala ngeke ungibone mina ngiyosakaza. Ngaqhamuka nje kuthiwa ngivakashile bese ngibhaza ukuthi mina kahle hle into engiyaziyo njengamanje thina sifokase ekuphathweni kwezwe asoke sikhule empilweni bakwethu singaba abathakathi. Hawu amatsala enxiweni hayi kahleni bakwethu ishwa esidalela lona uNkulunkulu ugcine ekubulalela ukuthi uvimbe imbewu yakhe entsha ekufunakala iachieve ngenxa ukuthi lokhu kumile nje wena ukufront line. It's part of life. Izinto ziyaqhamuka phinde zedlule. It's very important kakhulu bakwethu yabona